Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu ukinqa njengebhuzu uMajiji Qomane. Ngicela ukuthatha lethu baba kwethu. Ngibonge kubantu abangifisela usuku oluhle lokuzalwa. Lokho kube into enkulu kumina. So ngiyabonga bafowethu ukuthi nithatha isikhathi senu ningibhalele. 12 April phela bekuzalwa umqeqeshi wakho. Umqeqeshi wakho omthandayo. So bekusuku lami lokuzalwa. Ngiyabonga kulezo nsizwa nje ethatha isikhathi sazo zangibhalela. So that's why namhlanje ngifuna ukushiya ne-challenge yazo lonto. So le challenge le izoqala uku-apply nini kusasa. So as from kusasa le challenge izoqala i-apply yabo. So ngike ngabuza abantu ngathi ngicela beqagele ukuthi mabebheka ngineminyaka emingaki. So kungithusile ukuthi abanye abantu bangikhomba ko 35 na ko 40. So ngike ngaphoxeka impela ukuthi hawu ibhungu impela elisafresh kanje ngathi na 35. Ungathi lo muntu una 40. Umuntu ofresh kanje cha ngeke ngaphoxeka ke lapho. That's why amantombazane engayithandi lento ukuthi ugesa iminyaka yabo. So angazi ngabantu badidwa amanhlonhlo umuntu azayitshela ukuthi hayi insizwe endala le kanti cha bakwethu. Ingane ehlaza cha yabo. So ke mangabe unqamalala ke uyayube naleyo nkinga yamanhlonhlo yabo ufunzo lo. Hayi ngoba mhlambe kuyimpandla noma uzwazi uyitshela ukuthi umuntu umdala echala ukuthi lo njalo. And futhi ke mangabe ingqondo uyisebenzisa uyothola ususikasha ikhanda njalo yabo kancane kancane. Because ucabanga njalo yabo. So insizwa ecabangayo inwele ziyashoda ngoba the time lokhu ucabanga yabo usikasha inwele ziyaphela yabo. So ngifuna ukushiya ne-challenge. I-challenge le ngifuna ukushiya nayo is very simple, right? So into ozoyenza wena the idea le challenge ukuthi uunderstand ukuthi yabona mangabe ukhuluma nentombazane ukhuluma nanoma ingane osukuyicabange ngaleso sikhathi. That is i-idea le ntombazane yale challenge le engifuna ukushiya nayo ezo apply nini kusukela kusasa ezo lonto. So ake sithi ke nakho kusetexini. So usetexini na intombazane ihlele eduze kwakho ngenza isibonelo noma usebhasini noma ungeyibla ukhona but na intombazane ihlele eduze kwakho. Okay, isibonelo. Kodwa ke sithathe mhlawumbe ukuthi usetaxini just for le video le. So na intombazane ihlele eduze kwakho uzobe usuyibingelela uyibuza impilo ivuma intombazane yabo. So uzobe usuyitshela ukuthi yazi swami ngesicelo nje sincane la. So ngiyathemba ukuthi uzongisiza. So yabona ngabe ukhuluma naye ukhuluma ngokuzithemba ukuze nayo engeke ifile yabo engathi yabo lo muntu ungenwe yini yabo. So ukhulume ngokuzithemba uzoyitshela ukuthi ngesicelo esincane engithemba ukuthi uzongisiza kusona yabo ngoba uyintombazane. So nginethemba lokuthi ngizothi ngehla la etaxini wena ukuzithemba kwami uzobe usukunyusile wakuthatha wakubeka phezulu yabo. So and ngiyakholelwa ekutheni njengoba ngihlele eduze kwakho kunesizathu angivelanga ngahlela eduze kwakho nje. So kunesizathu. So leso sizathu esokuthi uthatha ukuzithemba kwami ukuthathe phansi ukubeke phezulu yabo. So uzobe usuyitshela kanjani. So nayo izoqala intombazane izibuza ukuthi lo muntu uze ngani mina yabo. So phela into ekumele uunderstand mangabe nisetexting nomuntu it's either uthatha ifoni ucofa ifoni noma ubuka iwindi ubuka ihlahla lezi eziphambana nawe. Ngamanye amazwi ubhorekile uswele into ozokhuluma ngayo. So umsebenzi wakho ukuthi ukhulume uqala ingxoxo ezonenza ninganaki uhambo olude mhlambe lo nilihamba yabo ukuze nizo entertaineka nobabili kube mnandi yabo. And ngamnandi mangathiwa mhlambe usuka eThekwini eMaritzburg yabo lelo banga ukhuluma lapho uzudele yabo. So mangabe usumtshele kanjalo uzobe usuthi ke mangathiwa bakunikeza ama options awu2. I-option yokuqala uzothi yebo kunzima noma eyesibili uzothini cha akukho nzima. So umbuzo uthini ke uthi umbuzo wena uma ucabanga njengentombazane ukushela into enzima. So wena uzobe usunika lama option ukuthi option yokuqala kunzima yebo kunzima noma cha akukho nzima. Ake sithi mhlambe ithi yona ke ngokubona kwayo mhlambe hayi ukushela nje akukho nzima ngoba nje usukhuluma nentombazane hayi ukuthi mhlambe nje izokwazi mhlambe noma ikushaye noma ikwenzeni yabo. Ibeka izathu ayithi akukho nzima noma mhlambe ithi hayi kunzima nje phela intombazane usungayazi usukuyiqala nokuyibona nje so usukuqhaqhazela usaba. So ikutshela lokho yabo. So it doesn't matter ukuthi iphendule yathini athi kunzima noma cha. So mangabe siphendulile wenza uthini lapho
ukhumbule phela senze isibonelo ukhumbule inhloso yale challenge yabo so wena uzobusuthinike lapho mangabe isikuphendula yathi kunzima noma kukhonzima uzobusuthi okay mangathi usehlathini yenkosi bakuthiwa bakukhombe ngesibhamu kuthiwa wena umfana mina ngintombazane thiwa ngishele ungangishela uthini ungangigoqa uthini ake ngikulalele nje ungangigoqa uthini ungangiqambela amanga uthini so uyakhona amantombazane uthola ukuthi anesibindi yabo angasabulutho mhlawumbe izokuqala ikutshela ukuthi hayi lo madolwanyo ngithukwena ngikuthanda kanjani yabo mhlawumbe hayi phela abantu abaningi bakholela ekutheni mangabushela usho leyo nto leyo ofuthi wena ukholelwa kuleyo nto yabo so mangabe noma mhlawumbe izama ukukushela ngenye indlela ake senze isibonelo yabo so uma ukuthi iyazama ukukushela ake sithi mhlawumbe uyabona ukuthi hayi isifike la iphela khona uzobusuthini wena kuyona hayi nkosazana ungabusayiqanga ukuthi ukhulume kakhulu yabo ngiyayizwa lento ozama ukuyisho so ngamanye amazwi ngiyavuma so ngiyakunikeza inhliziyo yami ukuthi uyithathe nginethemba lokuthi uzoyiphatha kahle so yayisho lapho awusabe yakhuluma phela niyayixoxela yabo so nginethemba lokuthi uzoyiphatha kahle yabo so ake sithi mhlawumbe iyahleka noma kanjani so uzobusuyithatha khipha phela ifoni yakho uthatha inamba yami kanti njani wayishile ngemoyeni le process yabo so ake sithi mhlawumbe yayikhipha ifoni uzokhipha ifoni ubhala inamba negama usave inamba yakho yabo noma uyibizele noma ake sithi mhlawumbe iyanqaba ukwenze njani ukuthi ikhiphe ifoni so uzosuyitshela ukuthi hayi khulileka ngiphela inhloso yale process ukuthi wena unyusa ukuzithemba kwami uthathe phansi ubeke phezulu so asikho isidingo sokuthi unqabe angifuni ukuthi uyishiye emoyeni le process iqedele yabo vele mhlambe ngizothi mase ngasekho i-delete inamba yami yabo so lapho kusuyayiforce ukuthi enze njani ithathe ifoni yayo ifake inamba yakho yabo noma izokunikeza ukuthi ifake so mangabe usuyifakile uzobusuyitshela ukuthi hayi yabo mangathi udelete le number kobu nesono yabo uzobusuyibophezela ngalawo mazwi yabo so ke ake sithi ke okwesibili mhlambe kade uyibuza ukuthi mhlambe mangathi abayikhombe ngesibhamu ingashela ithini yavela yathi yana hayi nganqambe bengidobule ngoba ngeke ngikwazi nje mina ukushela umfana yabo uzobusuthini ke kwena kuyona uzobusuthi ke okay mangathi wake ukhuluma ngenhliziyo kuphela ungaphimisa amagama so ungakwazi ukwenza lokho for sure izovuma izothi ngingakwazi angithi wena ujayenze njani ayikhulume ngenhliziyo bese uthi okay awukhulume ngenhliziyo ungaphimisa amagama ngizozama ukukulalela ukuthi uthini ngenhliziyo ngikhohlisa uthini ngenhliziyo yabo mhlawumbe izothi okay ivuma so mangabe ivuma mhlawumbe ngizothi okay khuluma ke mhlawumbe ngithule for 5 seconds yona izitshela ukuthi uyilalele iyakhuluma yabo for lo 5 seconds lo so nizobusubala ngaphakathi uthi 1 2 3 4 5 uyazibalela uyilalele vela ngoba navela ayikho into eyikhuluma yabo so mangabe ilokho mangabe usuphelile 5 seconds uzobususho lento isho eqaleni kule sasibonelo leso ukuthi ungabusayiqanga ukuthi ukhulume kakhulu ngiyayizwa lento ozama ukisho so ngiyakunikeza inhliziyo yami ukuthi uyenze njani uyithathe nginethemba lokuthi uzoyiphatha kahle yabo ngeke ungiphoxe so uyigaga ungengelokhuza ngenhliziyo yakho ake mhlawumbe iyahleka nayo noma mhlawumbe iyajabula noma kanjani yabo so ke njoba ngisho ukuthi idea yale challenge ukuthi wenze njani uunderstand ukuthi mangabe unomuntu wesifazane ukhuluma naye noma ingane ezo lonto ukhuluma naye noma ingane osukuyicabanga ngaleso sikhathi ayikho into ebekiwe ukuthi wena fanele ukhulume ngo1 fanele ukhulume ngo2 fanele ukhulume ngo3 so ngamanye amazwi wena wenze njani kule challenge uthatha umthwalo wenze njani wokuthi wawuthatha uphonse intombazaneni ukuthi intombazane ikushele yona yezwa leyo so angiphela intombazane futhi uyitshele intombazane ifana ne-library uyitshele ukuthi cha unkosazana ufana ne-library kanjani ufana ne-library angiphela i-library kufaka incwadi kuyona igcinisa umtapo wolwazi ngokuthi ibe nezincwadi eziningi yabo so ulwazi oluningi ulithola khona e-library so nawe njengentombazane uyafana ne-library ufana kanjani ne-library wena ntombazane ngoba phela abafana bayafika kwena benze njani befike bekushele ngezikili zabo eziningi so wena lezo skills ngakho ngithi zisebenzise kumina ukuze nami ngizokhula ukuzithemba wami yabo so uzoyigoqa kanjalo so the idea of it ukuthi understand ukuthi ayikho into ebekiwe ekufanele ukhulume ngayo ukuthi this is 1 ekufanele ukhulume ngayo 2 ukhuluma noma ingane oyicabanga ngaleso sikhathi yezwa lonto so yona challenge leyo engikushare nayo as from tomorrow nje kusasa lokho kusayo
uma intombazane iseduze kwakho uqala nje thatha umthwalo uphonse intombazaneni ukuthi ishele wena, yabo. So mangabe wenze njalo njengoba ngisho ukuthi ukhulume nje ngongasabi, ukhulume and kumele uunderstand ukuthi ke abantu abafani. Kwesinye isikhathi uzothi uyamzama umuntu uthola ukuthi akekho emudini noma mhlambe kunento emphethe kabi, yabo. So kumsebenzi wakho ukuthi uunderstand uqala umuntu uyavuma ukuthi sikhulume noma akavumi. So wena kumele uunderstand lokho, because akufanele ukuthi ukhulumise umuntu ngisho umbone ukuthi akafuni ukuthi umkhulumise, mhlawumbe ufuna ukuthi nizithulele, yabona, noma azicofele ifoni yakhe noma enze lento afuna ukuyenza, yabo. So kumele ukwazi nalokho. So intombi uyithola kanjani? Ukuthi ube umuntu free, ube umuntu ongasabi ukukhuluma, okukhuluma nje nanoma ingane ecabanga ngaleso sikhathi abone ukuthi ifanele, yabo. So akumele ufike lento yokukrema iyo lento elahlisayo ukuthi ufike entombazaneni ukremile ukuthi uzokhuluma ngani, yabo. That's why ifanele ukhulume nanoma ingane, ube flexible, yabo. So ileyo challenge engikushiya nayo, and ngiyathemba ukuthi izokuqaqa ungasabi ukukhuluma nomuntu nanoma nje uzijwayeze ukukhuluma nabantu. Ngihlezi ngisho leyo nto, yabo. So ngiyathemba uyayizwa mfethu le challenge and uzoyenza ngoba izokusiza kakhulu. So uthatha umthwalo uphonsa intombazaneni uthi enze njani, ishele wena. So mangabe uyenzile le challenge hayi kubuya inkunzi yangempela, yabo. So sharp.